Ngishone nayo. Ngithi mina lela langa kuguqulwa lemshadweni sengibagcinile labantu abadala. Joseph. Ngiva kahle. Ngiyile mina ngifuna ukudonsa ngayo ngendlela and now uthatha kubuka abasekho bathi bakhale emaphepha abekho kwakhona basakwesaba ngezathu ethi bathi ukuthi loyawazi Ngokwenza Kunamagama nje. Bantu. Ma-cornflakes ufaka lubisi lana. Hhayi lokhu lokuphekako. Angikudli nje lokhu nje. Angabosha nkosi ngoba nalo lokukhanwa. Ngiyangala. Ngiyalona sesikhathi sami. Manje kumva. Baby, Hello. Yebo, ufunani? ngathi futhi ngicela umethe phone. Ngithi ufunani? Ngicela umnyati wefoni. Ngubani? Okay. Wena subhizi nebafana kwenta njani? Umngani wami akafacebook. Umngani wakho aka-Facebook wani? Uyokusa kunesono lokho sekusanjani-ke lana seva mnanzi kanjena kusami putuputu sami. Ah man, solubhaqephi yonke le minyaka ngakho ukuthi ukuthola nyani. Ah, bro sami. Ah man. Ngishaye. Yena man. Awusuka mntana. Ah, wena ngazi ukuthi ngithe wena ngohlala nawe la. Ananga. Hey madoda. Ih, mina ke bayakuhlupha naye. Angibanjwa. Hayi ngazi ngokukidnap ngeke ukuvaya la endlini. Umuntu ongenda longende kona nje ebusuku kuzona. Yee. Mina ngu-12 block face phela mntana kethu ne. Yeah. Angikosami ngaze ngihlale futhi labo na. Hawu sami. Umthobile nje. Ukushayelana nomuntu uthi fanele asode into angabashayeli. Ngaze ngifake nalo ucingo. Hey. Ngokuhle ngimzame futhi. Sure. Hello. Unangoke. Hello. Hello. Hey, asakhuluma. Ngifunani? Baby, ibhokisana lemnyama wayibona. Yebo. Manje yini into wayengabambi ucingo lakho kuhamba njani? Eh, Kanti ukuphi kahle kahle? Ngoba phela mina sengimile manje lapho ngipakile. Ngikuphi kani ufuna kwentani wena? Hawu. Yebo, ngitawuda. Baby. Ha, awukephi Baby, phela box. somtholele ngeke. Baby box lami lemnyama kwayibona isithandwa sami. Hello. Huh? Huh? BVD. Sure. Oh, uyelephi idola mntana. Ngiyati ibeke wena. Umuntu phela ubusukuphuthuphuthu lana sokubhizi ngami lana ngathi ngilahle mina. Ah, yini noma sofuna ukungivisa ngayo lana ufuna ukungiganga ngayo lana. Awu. Ungayini ngibone. Mhlawumbe utayithola. Ah, mnanzi bami. Siyam, ake bambamba ke ngabe kuthiwa sotaphinza ngicela yami babelo yana. Wakusukela ngani kona kwesibanza lo? Hawu, analo ngingakwati ke. Umlilo emotweni kwentekani? Uphi lo mlilo baba? Uphi ngane ngibonile? Hayibo. Uphi? Angiboni mina mlilo uphi? Oh Nkosi. Kwentekani Kodwa baba? kodwa ngoneni mina? Ngoneni nje ngoneni bamba bamba yathi kuthi into efuna ukungilungela. Uphi lo mlilo angiboni mos mina. Uyayibona le moto iyavutha Musi. Uphi indlela vutheka angiboni lutho mina. Iyavutha le moto. Eyi yathi suka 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 suka. Uphi akuthi lutho Suka. lana bo. Kube kwentekani? Ngambule. Ngambule. Kwentekani ngawo baba? Uphi ngikambule? Kude bangikambulela so bangithulana. Iyasha le moto yami. Kude imoto leshako babe. Ngithe suka la cala kwami. Awuvakali. Shit, enfa bafati lena ikhona mani. Ngumfati ngoba ngayithatha ngiyithatha. Sis. Uyabona wena mfana wami. There is only one thing that I want from you and there's something lengiyithandzile ngawe. Yes. Ngiyajabula lokho ukuthi budlelwane bethu bakheke ngalolu hlobo. Yes, baba. Kunjani? Kunento lengifuna ukuthi bese uyayenda. Ngiyabonga lokuthi utongitshela the whole information. And lokho kusho ubuhlobo sibili. And lokho kusho ukuthi siyaphilelana. Kunjani sibali? Ngoba kumcoka lokho ukuthi ngibe ngusibali, ngibe ngusibali, ngibe ngusibali, ngibe ngusibali nangetende. Kunjalo. Ungamoni nje ungibide ngasibali. Lalela. Ungakhona ukungitracela ukuthi bakuphi na? Noma ungathi ngiyasho sibali. Ngavele ngikhwele tuba lomsebenzi lo. Ngikwente futhi ngelisiko lakhona. Utabathola njani? Angifune budlabha mina ngivane ukuthi mina wente into then bese sesiyahamba. Seyiyaqalana. Ngeke sibali. Khululeka. Utabathola njani ungangitshela ukuthi khululeka? Mina ngitawenta siciniseko yesibali sokuthi le ndlela le ngitayisebenzisa. Yiphi indlela ungangitshela ukuthi ndawenta siciniseko ngitshele ngendlela ukuthi ndawenta so. Okay sibali. Lokutawuhamba embili nje la. Indlela le ngitabathola ngayo ukuthi kusebenze ama-phone calls. Since ngeva mina lapha nabakhuluma ukuthi babhekaphi. Uyayibona into leyo. Kuleta ndzawo labakito leta baningi abantu lengatana nabo. Khona abantu lengashaya i-connection nabo. Ngikhona lokuthi ngithole lokuthi lo mnyombo wakhona ubhekaphi. Yabona mfana. Nasiya le. Wena hamba utrace mphala. Njengoba usho ukuthi labantu babangani nabani umngani walowo bani uthi ubani nalolo khona lo park ubani Lo Parks and Parks. whatsoever parks and parks. Hamba ulale kuye up until angithi uthi lo lomunye uyintombi yakhe. Lale kuye until athole. I know ukuthi kungenteka kube yena uyati njengoba loya intombi yakhe. Uqinisile. And futhi nangabe kufuna lo mfana alihlale liqiniso ngemandla. Yeah, ngamane kube njalo. I can do that. Ngamane kube njalo sibali. Cha, ngeke ngikwentele phasi sibali. Ngingakubambisa ngato tonke tindlela lengiyakwazi. Awungendele kanjalo. Hamba. Okay. Hamba. Ngiyabonga sibali. Inhliziyo yami iyaqhuma njalo mangicabanga ngawe. You make it easy for me to love you. Ubufoni ngikhokhisa. Ati kuthi bona ngiphelelwa yini mina? Kuthi nje ufuna ngihambela kahle. Hey, mfundisi. Hayi. Envathe yathi nayo imoto nayo ayifuni ukuvuma. Ngithi ngiyagqwabula kuveta umlilo nyalo bese iveta nala kubhonethi. Oh. Manje angathi uthi kwenzekani. Ayibuke ngoyicilongo. Okay, ikhona impilo. Yashaya yakrenka na ukrenka mfundisi. Kude le kwendako njengoba ngikutshela nje. Hawu shapra command uyela mazaya. Kanti kuphi use mfundisi? Wangitshela nongini. Bang. Leyatiko nkosi yami, ngibe leyatiko ngifuna kuhamba. Okay ba. Coach. Asisibona. Haba. Siphi skin? Singale singanaphana. Asingihlole. Asingihlole ke kuqala sibone ukuthi. Ngeke abafundisi labakhona kulamalanga. Eish, shame. Iyada. Awukahle. I-right mos nalezambulela bengisola. Akamele ukuthi ngabe ngiyo kahle. Yini mfundisi? Yini? Okay, ayiphinde. Mfundisi. Yebo. Nangabe unjani botha amabhayisikili? La nje kulula la, iyakrenka lo muntu. Yeah, you know I love this girl. I fight for her. I can even die for her. Yeah. I bet you never thought you could find me fighting for your love. And everything I'm not, I'm making up for fighting for your love. For your love. For your love. Eyes go blind, you click together, you shine so bright. Umntwana njengejesu ngiyakufela, mangibona ubuso bakho baby ngiva ngiyaphila. I call you now, you my joy. So what's that so Ngicela futhi imask, ngikhumbule ngisasendleleni kanje. Phela ungashiya imask. Awukho serious. Akudlalwa kwesifo. Isona ngiyakeza. Sisi. Ngiyangikho but. Ngiva phela mnandi futhi langala ngasodosha. Uyithatha Vile nje. Indzaba ngiyayithanda naku. Sayigijime yonke lo mango lenzaba. Hayi ukuthi siyadithanda ngilokuhle lokho. Ya ngoshada vele, hey kodwa bekulukhulu. Awusho vele uvume njani bhuti wakho ngoba bekangafuni kufa. Ha sisi, cela ungixolele. Simugubhile. Hawu, ngiyakutshela ngize ngabalisa akafuni ngonyaka akafuni. Kodwa sekwenziwe konke akafuni nje nokuda ngathi usunani. Angisokhulile phela kufuna ngabe uyasevele uyakuvumela. Ake ngathi ngaphana ngishadile nawo ushada nomfelokazi. Azange sakhuluma samukela kona lesinenkinga. But nje sigcine simukele. Uthi akasemukeli ngani phela nami simkhululeke ngihambe. Akwathi. Hayibo phela ungasho ukuthi umfelokade umfana bhuti wami lo. But umfelokade vele. Hayibo, ashiwa hayi. Yebo, umfana bhuti wakho bathi vele ngumfelokade. Mina nje sengikuxoxela ukuthi Duma kude wakithi akasafuni mina ngikhululeke kanti nathi sigcine simukele. Kepha phela ungasho ukuthi ungumfelokazi. Akujiki loko, akujiki. Straight talking doesn't break any friendship. Kungiloko nje sisi. Wena nabo sumfelokazi. Ngomunye umfelokati. Manje sini lapho khona eshadweni? Awungebe ngikhona nalokhu nje sokhuluma igama lelikazi. Okay. Hayi-ke mayuyu. But ngike phela emshadweni kodwa ngicane ngigcokele kahle shame. Ngigcoke nje kahle. Uvile sitimu ngani? Angeke. Black and white. Please ngigcoke kahle. Angangentela idrama ke laduma kude sekumele anginikele lapha asuke kahle. I-award ngi-stressed ngaye nje kunamshado nawo. Hayi ngeke ale lokhu sekavumile senimgudla wavuma ngeke ale. Ngicabanga ukuthi utawunanza. Ngicabanga ukuthi utawuvuma. Ekhaya. Ekhaya kakhulu. Qoqoqo. Bani loyo? Ninjani? Ngaphila. Hayi nathi siphile make lana sihlasela nje make ngale indzaba yetala kakho make lenteka make emshadweni. Utobuta nje moya kokuthi ingabe wena make nje yini tisolo tisola ukuthi ngaba bobani lala benda kuqala lokujengalo. Utobuta athi ngawe ubani nabenda bucala? Ngathi ungasuthi udlala ngesikhathi sami wena mina ngiyahamba nya. Bokuphi nakwenteka lokucala? Hey make nkosi yami angitholanga leyo dingo sengiva sengithola sengifika lema office. Ngiyasoto ngiphathele amabhuku utobhala. Umsebenzi wakho ngilokubhala. Wawukuphi nakufanele ube khona? Cha make nkosi yami akusiko ukubhala make. Sengiloko ukuthi ke nasi ibhala la make sesiyakhona ukuhlelembisa make la msebenzi wediscipline. Lalela. Thatha la mabhuku akho ubuyele le ofisini la uhlala khona. Qhubeka uhlale khona. Uyeke lokhu kwehla wenyuka nyalo tongibangela sicefe uyangicasula nje ngoba kube wena bowuwenta umsebenzi wakho nalabangani bakho ngawe ukhona ngawe wakubona konke lokwenteka. Nyalo utongibuta ini? Utongibuta ini? Ngicela nje ungishayele umnyango uphume. Hambe nje. Siyabonga. Umhlolo yami. Sandra sami. Kona abantu sisebenze strong. Yeah. Funa sifake imasela strong. Ngeke ngiyabonga kodwa uthatha. Yeah baby, fanele vele but mina nginemlelo lomncane. Yabo le business lengikuvulele yona le. Ngifuna ukuthi ibambe ngawo onke amandla akho. Uyangiva kami? Ngifuna ukuthi ibe nengcubekela phambili. Ngithi nangishayisa nami ngale ngathi kokuthi ngalana ngikhicide ama-millions. Ngitokwenza njalo. Uyigcine nale mithetho yekatempilo kwento isho ukuthi njengoba siwathengile ama-sanitizer bantu abangena lana bayasanitizer bafake ama-mask kude longena la i-mask angakayifaki. That's the Awunawe point. sanitizer phela. Oh, uyabona sesivele siqalile siyasebenza umuntu uhloba lana abe right Yes. before ate kutodela inhloko. Hayi sishayile. But le nto yema-mask mani iyangibulala mina nyalo ngase ngiyacabanga. Ha ucacizana nyalo icorona. Hawu, Akucacizana icorona sami. khululeka. Sovele uphethe kuyeta khona. Songumlungu. Ingangeke khohlwa yathi. Hayi no sithando sami ngiyabonga kakhulu. Ngubani? Kuvuliwe. Hey Mhlongwane. Konjani mkhonto? Kodwa kusacholwana. Hey. Kunjani Mhlongwane? Ngiyaphila. Ah, akithi sisancenga nje. Umuntu odona nje itima tingaheli. Babe ngiyathi ukhuluma okuningi babe nayi ingadi. Okay Mhlongwane. Hayi, Ngidzinga sibe lokhu sidebate lapha. akhuleka Mhlongwane ngayinatha njengoba ngicala. Lalela ungajabu uyinatha. Esinyalo soputile. Yebo. Sozuqalile nokukuhlasela. Yebo. Kuseni ntambama nyalo iyekele nje. Kusenzambama. Awunathi lento babukile abantu. Okay. Ntambama. Kukhona nasekhasi lebusuku. Kukhona into engikhuluma. Kude phela wena sekufuna ukuthi hamba msuthu. Okay. Yekela uhamba uhlabele, uhamba uhlabele, uhamba uhlabele. Khuluma letinto etingaku. Hayi. Thatha iBhayibheli ulivale babe nawe wenta letinto leti tawuphuphisa imithi. Thatha iBhayibheli ulibeke le. Uzotshela abaphasi le. Ngento enjalo, ngento enjalo mhlongo. Lalela-ke. Wangenti lokho kude mina nakusida ngakho. Ngemva kusiphinde futhi uyachubeka uyahlabela. Kuyawufuna ukuthi icoce nami. Ukucoca kwami ukuthi wena ungabi Akekho lonjengawe lavi phela wena uyinkokoto kimi, buhle bakho abudzeleki, ngingakushada everyday njengoRomeo noJuliet, ngitolifela lwakho luthando, siqophe umlando, ngikulethe kulakithi likhaya, kujabulela abadala ekhaya ngekubona ukuthi ngawe liyavuka lakithi likhaya, ngivumele ngitigaleli togcola sakini isibaya, kwatise phela ukuthi wehlukile, akekho lonjengawe lavi, akekho lonjengawe lavi wami. Onje.